Wayegajwa injabulo njalo nje uma ebona indodana yakhe eyayisuke imkhumbuze unina owayeshone eminyakeni eminingi edlule. Bengithi lizokuna isahluko sesishagalolunye. Empeleni wayeshonele esibhedlela ngenkathi ebeletha yena uMhlengi lona oseyindoda engaka namuhla. Wayecishe wamelwa inhliziyo uNgidi ngenkathi ezwa ukuthi umkakhe ushonile wamshiya nengane ebabeyilinde iminyaka ingatholakali. Waduduzwa yikho nje ukubona isibutubutwana sendodana ayefunge zisuka nje ukuthi uyoyinakekela ngakho konke okusemandleni akhe. Nebala wayeseyikhulisile indodana. Esefunge nangokuthi angeke aganwe ngoba esaba ukuthi uzosuke aganwe uhlanya oluzohlupha indodana yakhe eyigugu kangaka kuyena. Wayebambelile esifungweni sakhe. Wawa evuka nendodana yakhe. Yakhula yaze yayindoda esihamba ngalolu nyunyuvu olungena ngesango. Hlomuka omkhulu. Kwakubingelela yena uNgidi exhawula indodana yakhe ngenkathi bengenisana endlini. Beqonda elawunji yayigcwele ifenisha kanokusho yesikhumba. Ezindongeni kulenga izithombe ezidwetshiwe ezinhle, ezimba eqolo, nezikhumba zezinyamazane ezizidutshulwe yiphisi eliwuNgidi eminyakeni ehlukahlukene. Bangena bahlala kusofa ababethofozela. Umuntu ehlala kubo kube sengathi engathatha isihlwathi ngenxa yobuntofontofo obusambhede ophambili. Yebo, sawubona baba. Kuvuma uMhlengi echobozela ehlala sakucupha kusofa. Washesha wabona uNgidi ukuthi kukhona ukudla indodana yakhe. Ukuze ayenze ithi kuncibilika wabona kungcono kube nguyena oyiqala ngezindaba ezimnandi. Ndodana. Esho eyiqolozela emehlweni, iqhubeke nokushalaza. Baba. Ivuma ishalaza ichoba izinzipho. Ngenkathi ngikufonele mina, bengifuna ukukutshela ukuthi kunesipho engikuthengele sona. Emamatheka engangabazi ukuthi izindaba azozitshela indodana yakhe zizoyenza iqabashiye ngenxa yenjabulo. Kuphela konke lokhu kubuna eyayikhona namuhla. Isipho kubuza uMhlengi ethukile. Yebo ndodana. Isipho ndodana. Uyafuna ukusibona? Esukuma elula isandla sakusukamisa indodana yakhe. Yebo. Kodwa bengicela ukusho lokho engize ngakho kuqala. Esho ngelihedlezelayo. Ngisho ukumnaka uyise. Sizobuye sixoxe lokho oze ngakho. Sukuma ngikukhombise isipho sakho. Esho elula ingalo embamba ngesandla umfana wakhe. Athambe uMhlengi akuvumele ukubanjwa nguyise owayembuka enamile. Besalandelana kanjalo kungena uAnti osiza lapha ekhaya. Ophethe ithileyi elinezingilazi nesigubhu sejuice nekhekhe elisikiwe laba izingcezu ezine eziconsisa amathe. Sawubona Mhlengi mfana wami. Ushilo uhlomuka ukuthi uyeza. Ebingelela ngenjabulo, ebeka ithileyi phezu kwecoffee table, eqonda kuMhlengi emxhawula. Yebo sawubona Aunty. Evuma ngelingaqede kujabula. Kwasengathi niyaphuma nje. Yebo Aunty, sisaphuma umzuzwana noMhlengi. Hayibo, uMhlengi usezothi ingakaphuzi na juice nje ube umzulisa. Kubuza uAnty ngolakana emamatheka. Eqhweba uMhlengi. Mhlengi phuza nansi ijuice kokuqala mfana wami. Ungaphiki nohlomuka abahlale bengenasinqa. Nginele ngezwe ukuthi uyeza ngathi uHlomika akasiphathele ikhekhe iBlack Forest kwaWoolworth. Ngiyazi uyazifela ngalo. Hayi, kasiphuzeni ke Mhlengi. Singazi sishawe nguAnty. Kuhleka uNgidi ebuka uAnty esayosithela ekhishini. Ethatha nocezu lwekhekhe enza njalo noMhlengi. Azihudule athele athathe aphuze. Adlise okwenculu. Ngemva kwesikhashana bephuza itiye. Bedla bengaxoxi into etheni.
Balandelana baphuma beyongena engadlangadleni yemoto kaNgidi. Ahlale esetilingini uNgidi, ayidumise isuke iyophuma ngesango. Ihamba kancane, kuyabonakala nje ukuthi umshayeli akajahe ndawo. "Wo, ngiyabonga ndodana. Ngibonga kakhulukazi impilo."